Ake nginibiyelele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Ngoba uqala ngile channel liqinisekisa ukuthi ucindezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Wengane zakwethu ziyakhala ke ndimeni yomculo kamaskane njengoba ke ibuke iqhubeka ke eka Mdumazi ke noNjoko einkundleni zokuxhumana ke ke uNjoko uyaposta ke iposta ke wengane zakwethu ethi ke bengicela ningeke ngicabanga ukuthi ke uyingoma yakhe leyo ke asuke sonjalo. Fika kuMdumazi nayi comment yakhe ngibona abantu abaningi bayakhuluma ke ngawo ke le comment ethi ke khona ke sengikukholisile mfana sekumele uze mntubatuba kwelakithi uzongotha njengenkosi yakho uzothola ke nethuba lokuxolisa nasesizweni sami ke ngokuthi ke othuvembe ngakithi ke ngengoma wayesethi ke ivale mfana wengane zakho. Abantu abaningi bayakhuluma ke noma ke ba reply kuyo ke i-comment lena ke kaMdumazi, abanye ke bayamthuka uMdumazi nangomunye uthi ke akaphuthuma impela ke asinalanga lonke, nangomunye uthi ke akuvimbi ke leli la kwambambo ke kudlulwa ke naho king. Ngoba wengane zakwethu hlangapha ku comment section mina ngizovula khona umoya ukuthi cabangani ngalento eshiwo ke nguMdumazi lapha.